Ngiyanibingelela bazalwane nonke egameni lenkosi yami uJesu Kristu. Amen. Ngifile ngathi kuqediwe makufundwa isivumo sokukholwa ngale ndlela. Amen. Iqiniso lonke likaNkuluNkulu liphelele kulesa sivumo sokukholwa. Amen. Bazalwane, emhlabeni esiphila kuwo wonke umuntu uclaima ukutreatwa unfair. Wonke umuntu uclaima ukuthi kunezinto ezenzeka kubo as unfair. Bonke abantu from yonke impilo bakhala ngento eyodwa ukuthi impilo ayikho fair kubo, they are suffering. Bazalwane, siyaphila esikhathini la khona eSouth Africa sike sezwa ukukhulunywa indaba yokuthi in every 3 hours kukhona umuntu obulawayo, especially kwabesifazane. Siphila esikhathini la khona izinophobia. Like umhlaba bazalwana uyona into right, bonke abantu bayasafarisha ngendlela abasafarisha ngayo. Kubuye ekhathini zama-90s la kona bekunodlame obaba bethu abaningi abaphelela khona. So wonke umuntu noma zonke izikhathi bekunalesikhathi sokuthi abantu bayasafarisha emhlabeni. Ingane ziyahlukunyezwa, dlwengulwa ingane 6 months to ingane idlwenguliwe. Wonke umuntu emhlabeni uyahlupheka. Recently sizwe ngomama eThekwini oluza ingane ezu4. And ezibhlungu lezo bazana kuzona izinto ezihlekisayo because people are suffering. And bazalwane yonke indawo abantu bayasafarisha. But iBhayibheli linayo imodel elike lasinika yona umuntu osafarishayo. Umuntu oqala iBhayibheli lisikhombisa yena ngempela bekumuntu osafarishile uJobe. iBhayibheli likhuluma ngoJobe ukuthi uJobe wakwalahlekelwa imfuyo yakhe. uJobe walahlekelwa abantwana bakhe. uJobe wasafarisha even physically. Lalithi khona iBhayibheli uJobe waba namathumba kusuka ekhanda kwaze kuba sematheni ozwane. Ngisho abangani bakhe kanye nomndeni wakhe bamhleka bathi akahleke abakalahla uNkulunkulu bese yafa. And the New Testament isinika enye model yomuntu ohluphekayo, isinikeza umpostoli Paul. Umpostoli Paul oke ngelinye ilanga waqholoshelwa ibandla laseKorinte lithi uyahlupheka, lithi akuzumlalela ngoba uyadabukisa uyahlupheka. And then ndoda bekuyindoda yosizi. uPaul umeyichaza encwadini yabaseKorinte besibili uthi ke washawa 3 times ngenduku. Akwangaphela lapho uthi wakhandwa kaningi ngamatshe. Uthi uke wasemkhunjini ofile walala emkhunjini ofile. Uthi uke wa-exposed egebengwini. Uthi uke wa-attackwa ama-false believers. Uthi wazukulamba wazukoma wazamakhaza wazukhambaze. And uthi kwesikhathini esiningi ubegula ngisho emzimbeni. Now this is a man of sorrow kwi-New Testament esimbonayo again, the Apostle Paul okungazuthi kuphindwa uJobe we-Old Testament. But bonke laba bantu sebehluphekile. Kukhona into okufanele siyazi bazalwane ukuthi selokhu ilanga lakhanya emhlabeni akekho umuntu owahlushwa ngaphezulu kwenkosi yethu uJesu Kristu. Noma abantu bonke bewabona ama-sufferings ngayo yonke indlela abawabona ngayo, but akekho umuntu oke wahlushwa emhlabeni okudlula inkosi yethu uJesu Kristu. And indodana kaNkuluNkulu lesikhuluma ngayo, inkosi yethu uJesu Kristu wahlushwa ngabantu abadalileyo, wahlushelwa emhlabeni awudalileyo, engumesiya, eyinkosi yamakhosi, eyindodana kaNkuluNkulu, umdali wezulu nomhlaba. Athi uPaul uyikho konke kukho konke, athi uPetru inhloko yegumbi. Inkosi yamakhosi ya victimizedwa, kwenziwa the most brutal act eyake yakhona emhlabeni, kuhlangena amaJuda namaRoma kubethelwa indoda engenacala. And bazalwane, as we consider this time la inkosi yabethelwa khona, iBhayibheli lithi yabethelwa phansi kukaPontius Pilato. Ngifisa ukuthi namhlanje bazalwane, as we consider that, sikucabanga ukuthi noma sikumapha ama-sufferings, but akekho umuntu okwahlupheka ngaphezu kaJesu. Let us begin with a word of prayer. Our Heavenly Father, we thank you for this session. uNkulunkulu wethu olungile, lungisa ingqondo zethu uNkulunkulu wethu olungile. Senze Nkosi siworship uNkulunkulu wethu oyingcwele ngento eyenzeke eGolgotha, ngento eyenzeke esiphambanweni. Masikudumise ngaphezulu Nkosi, ngoJesu Kristu inkosi yethu. Siyathandaza. Amen. NgoJuly ngonyaka ka64. NgoJuly ngonyaka ka64 kwaba khona umlilo wawumangaza endaweni yaseRoma. La khona kwasha idolobha lonke laseRoma ngaphansi kuka-Emperor Nero. Umalisha idolobha laseRoma, leli dolobha kuthiwa kuyidolobha elinama-district awu-14, but kulama-district awu-14 awu-11 wonke asha angqongqa. And kusolakala ukuthi
uEmperor uNero uyena washisa idolobha elishisa ngesizathu sokuthi ufuna ukwakhela indlu yakhe kabusha so that nendlu yakhe izosha along nedolobha. And bathi abantu baseRoma mabe protesta belwela lento eyenziwa uNero. uNero wasebona abantu ababizwa ngokuthi bangamaKristu. Wathi no akusiyo shisa idolobha but labantu leJudaism entsha evolvayo abantu abathi bakhonza uKristu. Kusuka ngalelo langa ukuba umKristu akubanga lula ngenxa yokusha kwedolobha laseRoma ngonyaka 64. And ukuba umKristu kusukela ngalelo langa kwaba into enzima kakhulu endaweni yaseRoma. AmaKristu ngaleso sikhathi aqala ukunikelwa enjeni adliwa izinja. AmaKristu ayibethelwe esiphambanweni njengoJesu. AmaKristu ayishiswa emlilweni kubheka abantu bonke behleka. And ngaleso sikhathi abazalwane bonke bahlakazeka umhlaba wonke. And lesikhathi abazalwane behlakazeka bebalekela lama persecutions akadenzeka endaweni yaseRoma. Ila khona sizothola lencwadi esifundile ebhalwe umpostoli uPetru. uPetru mayibhala ubhalela abazalwane abahlakazeka iRoma yonke bebalekela ama persecutions kaNero. But today I want us to look at chapter 2, verse number 21. Chapter 2, so qala ku verse number 21, siye ku verse number 25. Ngokuba nabizelo khona lokho, ngokuba uKristu washlushwa ngenxa yenu, enishiyela isibonelo sokuba nilandele ezinyathelweni zakhe. Ongasenzanga isono, ongenzanga isono, akafunyanwanga nankohlise emlonyeni wakhe. Wathi ethukwa akaphindisanga athuke, ehlushwa akasongelanga, kepha wakunikela konke kuye wahlulela ngokulunga. Yena wathwala izono zethu emzimbeni wakhe emthini, kuze kuthi sesifile ezonweni siphile kulungeni. Oyena imvimbo yakhe naphulukiswa ngayo, ngokuba beninjengezimvu ezidukileyo, kodwa manje seniphendukele kumalusi nombusi wemphefumulo yenu. Lesikhathi uPeter ebhala lencwadi njengoba sesishilo bebhalela abazalwane abahlakazekile everywhere bebalekela ama persecutions ngaphansi kwakaEmperor Nero. And lesikhathi eyibhala lencwadi uyibingelela kanjalo uPetru lencwadi uthi mayiqala ku chapter 1 verse 1 athi kubo abahlakazekile because bekhuluma ngabazalwane who were scattered bebalekela ama persecutions. And itheme yale ncwadi ama persecutions ukuthi abazalwane bayahlushwa, more especially bahlushelwa into abangayazi, bahlushelwa into engazange izenziwe yibo. And uma ufunda chapter 1 verse number 6 wale ncwadi uthi ngokuba manje ngesikhashana uma kudingeka niyadatshukiswa ngezilingo ezinhlobonhlobo. Ukhuluma ngokuthi abazalwane bayadatshukiswa and badatshukiswa ngezilingo ezinhlobonhlobo. Ku chapter 3 verse 14 uthi kepha noma nihlupheka ngenxa yokulunga nibusisiwe. Abantu akhuluma nabo abantu abadatshukiswayo, abantu abahluphekayo ngenxa yokulunga. Chapter 4 verse number 13 kodwa njengalokho ningabahlanganyeli bezinhlupheko zikaKristu thokozani. Chapter 5 verse 10 senihluphekile isikhashana yena uqobo uyakuniphelelisa aniqinise anika amandla anisekele. And ibona abantu abebebhalelwa labazalwane abantu abebe under ipersecution edlula wonke ama persecutions akakhona ebandleni ngesikhathi sika Emperor Nero. And ngaleso sikhathi bazalwane into uPaul noma uPeter afuna ukubakhumbuza yona ukuthi akekho umuntu osafarishe ngaphezulu kaJesu Kristu. Though bazane besafarisha benjalo ucabanga ukuthi uPeter ubengabhala incwadi ebateketisa ebaduduza enza yonke into, but uPeter uthi nini umuntu okufanele nikhumbule ukuthi wahlupheka kanjani uJesu Kristu inkosi. And ngaleso sikhathi uPeter abesethatha bazalwane iprivilege yokuchaza ukuthi uJesu Kristu wahlushwa kanjani. And tabathishwa na chapter 2 ukurespect ama persecutors abo ukuthi noma beni persecutor but still respect the emperor. Submitani under the emperor. And ukwenza kanjani lokho? Umbuzo uthi ukwenza kanjani lokho ushaya ubulawa udedelwe njeni ushiswa. And uPeter points to one example. He says like Christ Jesus your Lord. So if I can summarize this sermon for you, uNkulunkulu sifundisa ukuthi uma ekhona umuntu oyitshela uyasafarisha akacabanga ukuthi uJesu Kristu usafarishe kangakanani. If sijethi khona umuntu osafarisha ngaphezulu kwabantu bonke akakhumbule ukuthi uJesu Kristu wasafarisha kangakanani. And lonto izosinikeza amaqiniso awu5 ngokufa kaJesu Kristu.
Okokuqala ukuthi uJesu wafa sacrificially. Okwesibili uJesu wafa ukufa ku-undeserved. Number 3 uJesu wafa voluntary. Number 4 uJesu wafa ukufa ku-substitutional. uJesu wafa ukufa oku-redemptive. Point number 5. Our first point is in verse 21. Ukuthi uJesu wafa sacrificially, wafa ngokuzinikela. Verse 21. Ngokuba nabizelwa khona lokho, ngokuba uKristu wahlushwa ngenxa yenu, enishiyela isibonelo sokuba nilandele ezinyathelweni zakhe. uPeter uthi calling yethu kuhlupheka. Utshela abazalwane uthi nabizela kona lokho. Uma ekhuluma ngama-sufferings uthi bazalwane i-calling yena ama-sufferings. Inkolo yobuKristu ayibizela abantu kwi-luxury. Inkolo yobuKristu ayibizela abantu kwi-comfort. Ngeke kwasuka enye indoda ngelinye ilanga yathi kuJesu Nkosi ngiyakulandela noma kuphi la uya khona. Wathi uJesu mocabanga ukuthi uzela i-luxury kumina, I don't even have a place yokulala. Because inkolo yobuKristu inkolo edinga i-self-denial. Inkolo le edinga ukuthi umuntu azidele, akuyona impilo yokuzophila kahle. And uPeter uma ekhuluma nabazalwane uthi ukuhlupheka kuyi-calling. Into enibizelwe yona le. Why ethi kuyi-calling? It is because sisindisiwe nje ngenxa yokuthi khona umuntu owahlupheka. Insindiso yethu based ekutheni khona umuntu owahlupheka ngenxa yethu. Bazalwane uJesu wasafarisha. And uJesu mesafarisha, number 1 wasafarisha physical esiphambanweni. Uma prophet uIsaiah wemboneza uthi uIsaiah ku chapter 52 ku verse number 14 uthi ubuso bakhe babonakele kunoba abantu nesimo sakhe kunesamadodana abantu. Kwakungelula ngisho kumbuka esiphambanweni ngenxa ukuthi ubuso bakhe babonakele kunoba abantu bonke. uJesu Kristu akafanga ejabule, akafanga ehleka. And umfowethu athi izolo uke wa expound indaba yokuthi uJesu Kristu wayeumuntu. uJesu Kristu akafanga njengoNkulunkulu. uJesu Kristu akazange ukuthi uma kufika ubuhlungu kuyena abudismiss as uNkulunkulu, but he died as man. Wabuza ubuhlungu njengomuntu. And waqhubeka uIsaiah mefika ku chapter number 53 ku verse number 3 uthi wayideleliwe, washiwa ngabantu, yeyiswa injengosithekele ubuso babantu, ayishawanga nto yalutho. The Son of God ayinakwanga muntu, yajeziswa, abantu bathi lahliwe nguNkulunkulu, ijezisiwe uNkulunkulu. This is the Son of God. Obekufanele mefika emhlabeni wonke amadola guqe phansi kuye. This is the Son of God. Obekufanele athi mefika emhlabeni abantu bonke bamuworship bathi uNkulunkulu senyameni. But le ndodana kaNkulunkulu akazange zadunyiswe. Le ndodana kaNkulunkulu yakheswa, yashawa, yabethelwa esiphambanweni. Inhlupheko zikaJesu Kristu ziveza ububi besono sabantu. Inhlupheko zikaJesu Kristu zikhombisa ukuthi i-serious kangakanani i-wrath kaNkulunkulu ezela bonke abangaphenduki. Inhlupheko zikaJesu Kristu bekade zisikhombisa ukuthi abantu banolunya kangakanani. Abantu bayakwazi ukuhlangana kuze kuhlangana amakhosi ayingangenelani, uHerod noPilate ngalelo langa badle ndawonye ngoba kubethelwa indoda engenacala. This was the worst crime ever committed under the sun. When the Son of God, the holy man, indoda engasazanga isono, engasizindlanga even for a second, was crucified and why accused ngesono, umuntu ongaza senze isono. But ukufa kukaJesu into kwayenza kwanqoba uSathane. Ukufa kukaJesu kwanqoba isono. Ukufa kukaJesu kwanqoba ukufa. Ukufa kukaJesu kwasakhela insindiso. Ukufa kukaJesu kwagcwalisa isitsha solaka uNkulunkulu abesibekela bonke abangaphenduki. Ukufa kukaJesu kwasivulela indlela yakuNkulunkulu. The holy man. And uPeter umekhuluma akathi nje uJesu wahlushwa. Jesus did not just suffer, but he suffered for you, Peter Mesho. Lo muntu ohluphekile akahluphekanga ngenxa yezono zakhe. But lo muntu ohluphekile uhlushwa ngenxa yezono zami nawe. To put it in simple terms, we crucified Jesus. Ithini uqobe sayibethela inkosi. Uma uzwa kuthiwa uJesu Kristu washawa, uJesu Kristu wabethelwa, ungazitshela ukuthi wawungaba sesayidini elihle, wawungaba kule side elithi bethela, because it was your sin that crucified him.
uJesu Kristu akafelanga nje ubuqhawe njengoMandela abafuna ukufela into abakholelwa kuyo, but uJesu Kristu wafa ngenxa yabantu. Yena wayengena sono, eyindodana kaNkulunkulu engcwele ehleli noYise ebukhosini, but he came to earth and died for our sins. He died for our sin. And uma eqhubeka uPeter, uthi uPeter njengalokhu uJesu Kristu esefile, ukufa kaJesu ehlushwa nayo into kufanele siqonde ngakho. He did not just die, but he died as an example for you. uJesu Kristu wafa, verse 21, ngoba nabizela khona lokho, ngoba ngoba uKristu wahlushwa ngenxa yenu, enishiyela isibonelo kuba nilandele enyathelweni zakhe. Ukhuluma nabantu abapersecuted, ukhuluma nabantu abahlushwayo, uthi nina abantu enihlushwayo, no, ukuthi uJesu Kristu njengoba abethelwe esiphambanweni, he left an example for you suffering Christian. Uma ucabanga inhlupho zakho zonke, awufiki la khona uzibulala khona, awufiki la khona uthuka khona uNkulunkulu, but you remember uJesu Kristu efe esiphambanweni. Yithi uhlushela into yaziyo noma uhlushela into ongayazi, no, ukuthi ukhona umuntu owasafarisha ngaphezulu kwabo bonke abantu emhlabeni. Ukufa kaJesu kwakusacrificial. uJesu gave himself as a sacrifice yezono. Wazinikela yena, usho njalo kuJohn, uthi ngiyawubeka ukuphila kwami phansi ukuze ngiphinde ngikuthabathe, because uJesu Kristu wayengena sono. uJesu Kristu wayengakudeserve ukufa. And bazana, we ought to imitate Christ. Sifanele ukuimitate uJesu Kristu. Sifanele ukumimitate uJesu. Insindiso yethu iyalandwa ngako ukuhlupheka. Sisindiswe ngeinhlupheko zomuntu. Hayi thina sinezona inhlupheko zethu sifanele, but sisindiswe ngenxa yenhlupheko zomuntu ongasazanga isono. Bazani, can I tell you something? uJesu waphila impilo for 33 years wena ungakwazi ngisho ukuyiphila kwi-second in prayer. You cannot love God with your heart, with your mind, with your strength. Awukwazi ukwenza lokho, not even for 1 second, not even in prayer. Awukwazi ukwenza lokho. But Jesus Christ did that for 33 years. Akaza disobey uNkulunkulu, akaza zindle ngokubi, akazenze lutho engalungile. uJesu Kristu waphila impilo engcwele. And we have to remember, bazalwane, every time makwenzeka izinto ezimbi empilweni zethu, we have to remember ukuthi asisafarishi ngoba kunja. There was a man who suffers the worst. And that leads us to our second point, ukuthi ukufa kaJesu kwaku undeserved kangakanani. Verse 22. Ongasenzanga isono, akufunyenanga inkohliso kuye, akufunyenanga inkohliso emlonyeni wakhe. Selokhu umhlaba waqala konke ukufa kube khona bekulandwe isono. Lithi iBhayibheli encwadini kaGenesis uNkulunkulu watshela uAdam, wathi uma ke wadla uyokwenza njani? Uyakufa nokufa. Okusho ukuthi uma sibona ukufa, sizwa kuthiwa khona umuntu ofile, yini esikhumbulayo ukuthi ama consequences esono. Njalo uma ukhona umuntu ofayo, into ofanele siyazi ukuthi ukufa kwa-introducewa into eyodwa emhlabeni, kwa-introducewa yini bazalwane? Isono. Konke ukufa ku-invitwa isono. Isono esi-invite ukufa. Ngalokho bazalwane, wonke umuntu oke wafa, kusuka ekufeni kokuqala kwenzeka emhlabeni, mhla kufa uAbel ebulawa umfowabo, kuze on the latest death, umuntu osanda kufa kunabo bonke emhlabeni njengamanje, bonke abantu abafayo, it's well deserved. It's well deserved. Why? They are sinners. Why bazani masifa kwathina? Sikudeserve because we are sinners. It proves ukuthi ubaba mkhulu wethu uAdam wona kuNkulunkulu. And death is a temporal consequence of sin. It proves ukuthi wonke umuntu uyisoni. Uma umuntu ethi akasona isoni, fana aphile kuze kube phakade simbone. Methi umuntu akanasona, akaphila ngafi, simbone ukuthi ngempela akanasona, ngoba ukufa kwalethwa isono. Konke ukufa kwaku-deserved, but only this death undeserved. Yilokho ukufa kuphela okwaku-undeserved, ukufa kukaJesu Kristu. Why? He knew no sin. uJesu Kristu akaza sazi isono. uJesu Kristu wazala umuntu wesifazane, yebo. uJesu Kristu wambatha inyama, yebo. But inyama kaJesu Kristu ayisazi isono. uJesu Kristu azalelwanga esonweni njengabantu bonke, kodwa uJesu Kristu wazalwa engcwele. uJesu Kristu wazalwa engcwele. Embazane sokhumbula ukuthi ngisho ezobulawa, uJesu Kristu alifumanekanga icala kuye. iBhayibheli lirekhoda ukuthi wathi ebanjiwe, wasuswa endlini yompristi omkhulu, wasiwa kwaPilato. Mayifika kwaPilato, wathi uPilato waseGalile, akasiwa kaHerodi. uHerodi wambuyisela kaPilato. uPilato wathi ngilibona icala.
Amakhosi wonke namakhothi wonke aqula icala likaJesu, ayikho into akatholakala ngaye guilty. Luke 23 verse 14. Nangu uPilato ekhuluma, uthi nilethe kimi lo muntu ngokuthi udukisa abantu. Bhekani mina ngimhlolile phambi kwenu, kepha ngifumana ngacala lalezo zinto enimmangalela ngazo. Kanjalo uHerode futhi ngokuba umbuyisile kithi. Bheka-ke akenzanga lutho afanele ukufa ngalo. A Roman unbeliever, a cruel king, inkosi eyinonya, imbi, ima phambi kwesizwe saka-Israyeli, ithi akenzanga lutho alifanele ukufa. And uma sichazela uMarku, uthi uMarku lesikhathi amaJuda ehlohlwa abaFarisi ememeza echanta ethi akabethelwe, waphuma uPilato wamemeza wathi ngoba wenze bubibuni na. After selexaminile icala, he did not find into eyiphutha kuJesu Kristu. No sin was pointed kuJesu Kristu. And here was the conclusion, kuMatthew 27. uPilato sebona ukuthi akanakwenza lutho, nokuthi isiphithiphithi sesanda kakhulu, wathatha amanzi, wahlamba izandla phambi kwesixuku, wathi akunacala egazini lalomuntu, ziboneleni nina. Because uJesu was innocent. Jesus knew no sin. Ayikho into uJesu ayitshejwa ngayo atholakala guilty kuyona. Izwi lenkosi lichaza ngisho ukuthi abaFarisi kwehluleka ngisho sebekhokhela ofakazi bamanga. Sethiwa ofakazi bamanga bazonikwa imali, abezofakazi ukuthi bathini ngoJesu alifumanekanga icala kuJesu Kristu. This was an innocent man. Brothers and sisters, uJesu akazange commit isono. Ese-examiniwe imini nobusuku, esuswe eGalile, asiwe eJerusalema kuPilato, asuswe eJerusalema abuyiselwe eGalile. uJesu Kristu wonke amakhosi athi akukocala kuye. Akukocala kuye. Ayikho into illegal eyatholakala uJesu Kristu ayenzile. Wayengena cala. He was falsely accused. And uJesu washawa eshawela amanga, wabulawa amanga ngoba inkosi yethu ayisazange isono. Akazi senze isono. Wayenomzimba njengezoni, ezele ngowesifazane, but isono akasazi. Walenga esiphambanweni nezinye izoni. Wasafarisha njengesoni, eaccuse ama-enemies akhe ngesono, kodwa uJesu isono akasazanga. That is the truth. That is the truth. And lelo qiniso silithola abazalwane, silithola ukuthi uNkulunkulu ngoJesu Kristu okwakhuluma into angaze ayisho ngawe. Into angaze ayisho ngami. Leli iBhayibheli kwathi ngelinye ilanga uJesu Kristu eyobhabhatisa uJohane waqhamukizwa ezulwini, laziwa abantu bonke. uNkulunkulu wamemeza kakhulu wathi lo indodana yami engithokozile ngayo, izweni. And uNkulunkulu akakushongo kanye lokho, lithi izwi lenkosi wathi ekhuphukile uJesu entabeni, ehambe nabafundi bakhe, ehambe noPetru noJakobe noJohane. Lithi izwi lenkosi kwathi kuvela uMose noEliya ngapha, kwaqhamukizwa elivela ezulwini, lasho same thing, lathi this is my beloved son in whom I'm well pleased. uNkulunkulu akaza kusho lokho ngami, akaza kusho ngawe. uNkulunkulu is not well pleased ngami nawe, but his son is well pleased ngendodana yakhe, because indodana yakhe ayisazi isono, indodana yakhe ayikazi imdisobey, not even for a second. Not even for a second. Asikhulumi ngathi bazalwane, asikhulumi ngalabantu okudliwa izono ngathi amanzi, kodwa wethu ulingisa uKristu Jesu. The law of God was perfectly obeyed by Christ. He perfectly obeyed umthetho kaNkulunkulu. uJesu Kristu wayelungile, wayemuhle. Aqhubeke the second part of the verse ithi alifunyanwanga nkohliso emlonyeni wakhe. uJesu Kristu agcinanga ngokuphila impilo engcwele, ngisho emlonyeni wakhe akufunyanwanga nkohliso. Akazi uJesu Kristu ekhuluma iphutha. Akazi uJesu Kristu aqamba amanga. uJesu Kristu into abeyiyo bazalwane, ubenza intando kaNkulunkulu. There was no falsehood in his doctrine. There was no immorality even with conversation yakhe. uJesu Kristu will always speak izinto ezirighteous. He will always teach what is true. Bazalwane, this was a true Israelite. Israel weqiniso. uJesu Kristu is a reflection ukuthi uNkulunkulu mhla edala abantu wayidingani kubantu. And lento abantu abayifeyilile uNkulunkulu wayidemonstrate ngoJesu Kristu. And lokhu kulunga kaJesu Kristu, lempilo ayiphilile for 33 years, iyona bazalwane esisiza, ikona kulunga esikwamukelayo kuNkulunkulu. Uma izwi lenkosi lithi sinokulunga kaJesu Kristu, asinako ukulunga kaJesu esezulwini, sinokulunga uJesu akwenza esemhlabeni. That is why uJesu angafikelanga esiphambanweni, wafika wazala waphila iminyaka.
ukuze demonstrate ukulunga kaNkulunkulu bese kuthi esiphambanweni kwenzeka i-double imputation kuthathwa izono zethu zibekwe kuJesu kuthatha ukulunga kwakhe kunikwe thina. And uma siza kuNkulunkulu sithemba ukulunga esikuthola ngokukholwa kuJesu Kristu. uJesu Kristu was a preacher of good news, the teacher of unwise, the shepherd of the blind. uJesu Kristu was a merciful Lord. He was the righteousness of the sinners, the friend of the sinners. That was Jesus Christ. He never committed sin. Never. But what? He was crucified. Wabethela. And bazalwane mawukhumbula ukucrucify ukuthi bekuyini? Ukucrucify bekungekona ukufa okufensi. Bekungekona ukufa okufensi. But ukucrucify umuntu makuthiwa ubetheliwe ubefe ehlazweni. Ubebulawa ukufa okuyihlazo. Ikuphi ukufa kuyihlazo? Ukuthi kukhona amadoda ashiya imizi yawo iminyaka eminingi 3 years elandela umuntu othize kodwa lowo muntu ngalelo langa ambonele ngile esiphambanweni ehambaza enqunu ebukwa izwe lonke bemhleka bemshaya bethi profeta wethembile uNkulunkulu yehle emthini. Ihlazo elagubuzela ivangeli likaJesu Kristu esiphambanweni kodwa uJesu Kristu kwangelona ihlazo elize ngenxa yakhe kungenxa yethu. It was our sin that crucified Christ. As I said, if anyone thinks ukuthi he's wrongly accused, if anyone think ukuthi ngampela into enziwa kuyena unfair, anything, remember that is the idea kaPeter to tell you ukuthi in whatsoever suffering, remember the suffering of Christ. Noma yiphi suffering okuyona, the greatest suffering is the suffering of Christ. Uma kufanele ukukhumbula ukuthi ubani umuntu ohluphekile, uJesu Kristu. Awuhluphekile kakhulu ngoba ungenamali. Awuhluphekile kakhulu ngoba ungayitholi lonto oyidingayo, whatsoever oyidingayo. But umuntu owahlushwa kakhulu inkosi yethu uJesu Kristu. Take comfort. Take comfort. Whenever ucabanga ukuthi whatsoever is coming your way is too much, just think ukuthi kwenzakani kuJesu Kristu. Just think ukuthi who suffered worst. Is it you or Christ? Tell us if you are suffering, if you've suffered more than Christ, we'll worship you. But if not, bow down and worship Christ. With joy, with joy. You normally hear abantu bethi, why do bad things happen to good people? Baphendula abantu abahlakaniphile bathini? That happened once and he volunteered. Mawufuna ukwazi ukuthi kungani izinto ezimbi zenzeka kubantu abalungile, yenzeka kanye leyo nto. Naye wayinikela. You are not righteous. Awunayo right yokuthi why izinto ezimbi zenzeka kuwena ulungile. Munye umuntu olungile uJesu Kristu. Izinto ezimbi ezenziwa kubantu abangalungile yenzeka kanye eGolgotha entabeni kuhlangana amaJuda namaRoma kubethela uJesu Kristu. That was the only time when bad things happened to a good person, and he volunteered. You need to persevere bazalwane kuma sufferings, remembering that uJesu Kristu suffered unjustly more than you, not only more than you but for you. Our third point, verse 23, ukufa kaJesu Kristu kwakuvoluntary. Verse 23, owathi ethukwa akaphindisanga athuke, ehlushwa akasongelanga, wakunikela konke, wakunikela kuye owahlulela ngokulunga. Now Peter, into yokuqala si-introduce kuye la ukuthi uJesu Kristu wathuka. Bazalwane wakwaba in kwi-situation la khona uaccuswa ungakwazi ukuziprove, but for the sake yokuthi uyamthanda lo muntu okhuluma naye uthi I'm not going to prove myself. Akahlale right as long as that's going to fix our relationship. This is the case here bazalwane. uJesu Kristu ezindodana kaNkulunkulu ezinkulunkulu wayengenza noma yini esiphambanweni. But he volunteered to die. Wazinikela ukuthi afe enamandla ukuthi uma kushayela kuyispikile asibuyisele kumuntu. Uma evalwa amehlo kuthiwa kuqhamuka amasosha amaRoma emhleke emvala amehlo uthi uMateyu amvala amehlo asehleke ethi prophet ukuthi ubani okuvala amehlo. uJesu wayimazi umuntu omvala amehlo, but because uJesu wa volunteer ngenxa yakho wathula ngathi akazi. uJesu Kristu mayithimiswa ngamathe kwakungavuleka umhlaba njengalabo abadelela uMose, uNkulunkulu avela wavula umhlaba wabagwinya qedwa uvala, kwakungenzeka lokho. Kodwa inkosi yathula ngenxa yami nawe, ngenxa yezono zethu. uJesu Kristu akafelanga ububi bakhe inxa yezono zethu. And remember that masiwenza izono zakho. That's why incwadi yamaHebheru ithi uma uqhubeka ezonweni you are exposing Christ to the public shame. Uhlekisa ngayo uthi lokho kufa kwakhe kulutho.
lithi izwi likaNkulunkulu wathukwa uJesu Kristu kuthukwa kuqalanga esiphambanweni. uJesu Kristu wabizwa ngesiminzi kwathi udla kakhulu is a glutton. Waphendula ngamazwi anothando wathi kufika uJohane kangadla nathi unedemoni ngiyadla nithi ngisiminzi nifuna kuphi. uJesu Kristu wa-accuse ngokuthi uyisoni ngoba umngane unezoni. uJesu Kristu kwathi unamademoni kwathiwa amademoni wakhipha ngoBeelzebul inkosi yamademoni. uJesu wakwazi wabizwa ngeSamaritan kwathi uyiSamaritan. ukuthi uyiSamaritan kusho ukuthi iJuda lilale nomuntu wezizwe kwase kuphuma umSamariya. uJesu kwathi unedemon several times abizwa ngokuthi unamademoni. But uJesu akagcinanga ngokuhlupheka lapho. uJesu wahlupheka esiphambanweni. And iyona isuffering ewadlula wonke amanye ama-sufferings inkosi yethu ihlupheka esiphambanweni. Matthew chapter number 27 verse number 27. Khona amabutho ombusi ayisemthathu uJesu amngenisa enqabeni aqoqela ibutho lonke amhlubula amembathisa ingubo ebovu, meaning bamkhumula uJesu ingubo ayigqokile bambathisa enye ingubo ebovu. Le ngubo ebovu kwakuyingubo eyimelele le babemokha bethu inkosi bethe ngithi inkosi akafaka ingubo ezibovu eshayiwe njalo. Baluka umqhele wameva awufaka ekhanda lakhe nomhlanga esandleni sakhe sokunene aguqa ngamadolo phambi kwakhe ambhinqa athi bayede inkosi yabaJuda. Kubukiswa ngayo inkosi yethu uJesu isishayiwe bamhlubula ingubo lithi izwi lenkosi wafaka ingubo ezibovu bemmokha ukuthi inkosi bamnika umhlanga esandleni sokudla bamfaka umqhele wameva base beguqa kuyena bembhinqa behleka bethi bayede inkosi yamaJuda. And the mockery le bazalwane, our Lord was mocked. Abagcinanga lapho verse 30 amkhafulela ngamathe. Bathe bethe inkosi baqhubeka bamkhafulela ngamathe uJesu Kristu. Athatha umhlanga amshaya ekhanda lakhe. Esembhinqile amhlubula ingubo amembathisa ingubo zakhe amuka naye ukombethela esiphambanweni. This was mockery at its best. Verse number 39. Verse number 39. Kepha abadlulayo bamhlambalaza sesiphambanweni benikina amakhanda abo bethi wena odiliza ithempeli ubuye lakhe ngeinsuku ezintathu zisindise uma indodana kaNkulunkulu. Wehle esiphambanweni kanjalo nabapristi abakhulu bambhinqa kanye nababhali namalunga bathi wasindisa abanye angezisindise yena uyinkosi yakwaIsrael akehle manje esiphambanweni sikholwe nguye. Wethembile uNkulunkulu makamkhulule manje uma imthanda ngokuba wathi ngiyindodana kaNkulunkulu. Kepha nabaphanga ayebethele naye kanye naye bamdumaza kanjalo. This was a man of suffering bazalwane. This man suffered. And into ebuhlungu ukuthi wayesafarishela into njoba sisho ukuthi wa volunteer. Zonke lezi zinto okuthiwa akazenze wayengayiprove uJesu Kristu. But ngenxa ukuthi uNkulunkulu wemnikelile ukuthi abe umhlatshelo wezono zethu wamyekela. Why inkosi uJesu allow imokari? Why inkosi ingaziprove? Why inkosi ingaziprove ukuthi uMesiya? Umbuzo singazibuza wona kungani? Kungani uJesu Kristu? It is because he wanted to save me and you. It is because inkosi yethu lesikhathi sesiphambanweni ithukwa ayicabanganga inhlupho eziza kuyo yacabanga wena yacabanga mina. Yabuka isikhoko yabuka wena yabuka inhlupho zonke yathi ngiyabekezela ukuze lo muntu asindiswa ngayo esikhokweni. It was us who crucified the Lord. Point number 2, wahlushwa kodwa kasongelanga. Wahlushwa kodwa kasongelanga. Even ehlusha uJesu Kristu amazwi aphuma emlonyeni wakhe kuwona amazwi asongela. Wahlushwa kodwa kasongelanga. KuJohn 18 lithi izwi lenkosi wafika wabuza ukuthi uyinkosi yini, but wathi uJesu inkombuso wami awukho lemhlabeni ukubula emhlabeni bengiyobiza amabutho amangilwele. Mina nguJesu Kristu wayengaletha ngisho ingelosi zibhubhisa umhlaba wonke. Wayengaletha ingelosi zibhubhisa wonke umuntu oyekhona, but ngoba inkosi yethu uJesu Kristu yayivolunteer yafuka ufa kuvoluntary ukuthi ngiyokufa ngenxa yezono zabantu. Yafa inkosi yethu. Malithi wahlushwa kanjani? Wahlushwa kanjani uJesu? Number 1, uJesu aqalanga ukubethelwa. uJesu he was scorched. Washawa kanjani uJesu?
Usho njalo uMatthew 27 verse 26. Kepha wamshaya uJesu wamnikela kuba bethele. Meaning before abethele washawa. And iBhayibheli lisikhombisa ukuthi uma abantu beshawa encwadini kaDeuteronomy bebeshawa imvimbe u39 emhlanje. And uJesu lesikhathi eshawa wayengashawa ngenduku. But into ayishawa ngayo kwakufike kube yinto enenduku bese iba neflagellum ngaphambili. Bese kuboshelwa khona insimbi, amabhodlela, amathambo acijisiwe. Into kuzoyenziwa sure ukuthi mayishawa ingena phakathi emzimbeni bese beyikhipha iexpose inyama ngaphakathi. And 39 lashes of that. And lesikhathi uJesu Kristu esiphambanweni ubethelwe izandla ngapha nangapha, ubethelwe inyawo and akwazi ukuphefumula ngoba umzimba udonsela ngaphambili. And uma udonsela ngemuva ufuna ukuphefumula, umzimba oshayiwe is rubbing against the cross because of you. This is a man of sorrow. No great pain was committed to bantu ngaphezu kwento yenziwa kuJesu Kristu. Akekho umuntu wenza ubuhlungu obudlule bukaJesu Kristu. And umeshawa kufakazi church father uTachalian ithi bathi lesikhathi eshayiwe wawungabona amathambo ngaphakathi indlela ayishawe ngayo ngemuva. Wayelinyaziwe. uIsaiah echaza uthi uIsaiah walinywa. Wayengashawa wayelinywa yayimeshawa phakathi ingene nenyama ikhiphe yonke ibukeke ngaphandle. Inyama engaphakathi isali ngaphandle yonke eGolgotha. He had to carry the cross with the help of Simeon. Efaka umqhele wameve ekhanda lakhe. Ebethelwe esiphambanweni and ukubethelwa kwakhe akaboshiwe kushayela isipikile enyameni. Ngaphezulu kwalobo buhlungu uyakheswa. Uyathukwa, uyamokhwa, thiwa bayede Nkosi yamaJuda. The greatest pain, even abafundi bakhe abaningi abaprominent abasekho. Usesiphambanweni udayiswe omunye abafundi bakhe uJudas. Uthe esebaleni emzini wompristi waphikwa umfundi wakhe amthanda kakhulu Peter, not once not twice, 3 times. Abanye iBhayibheli lithi babehlakazekile babengazwana ukuthi bakuphi. Inkosi yethu ayizange complain. Esiphambanweni njalo inkosi yethu yenzani? He was busy forgiving people. He said, "Father, forgive them, for they know not what they do." Esiphambanweni njalo Jesus was busy saving. Utshelisile lesisiduze kwakho uthi namhlanje ntambama ngiyoba nawe eparadise. uJesu njalo akaphindisanga ngokubi, akasongelanga, but he was gracious, he was loving, he was forgiving, he was saving in the cross. Kade sicula umhlabeleli manje othi yena uqobe esekufeni umphango wamsindisa. Wasindisa ngisho esekufeni uJesu Kristu ebhekene nokufa ngqo into ayenza phambili ukusindisa abantu. Ukusindisa abantu. He was busy caring. Wayebhize ekhathalela abanye abantu uzwakala esiphambanweni ebukunina owamzalayo embelethe eswini inyanga ezu9 umembuka ekhala esiphambanweni utshela uJohana umfundi wakhe uthi mama bheka indodana nawe indodana bheka umama. He cares not ngepain yakhe kodwa ngobuhlungu obuziwe uma wakhe. He never threatened. Akaze athabise umuntu, akaze athi ngizobiza ingelosi eziqhamuke ezulwini, but he was busy forgiving, he was busy saving. He was busy caring for other people. That is our Lord. And izwi likaNkulunkulu lithi wanikela konke ukwahlulela kuNkulunkulu. Uma lithi wanikela konke ukwahlulela kuNkulunkulu, alisho ukuthi wasika revenge kuNkulunkulu. That's not what Jesus did. But uNkulunkulu wakunikela kanjani konke kuNkulunkulu? Because usebancengelile kuNkulunkulu. Usethe Father, forgive them. And wasebanikela kuNkulunkulu ngeforgiveness, hayi ngerevenge. And bazana sikhumbula amazwi kaStefano ebethelwa. uStefano wathi amina ekhandwa ngamatshe, wathi ekhandwa ngamatshe uStefano athina amazwi aphuma emlonyeni wakhe. Wathi Nkosi ungababalela zonke izono but hayi lesi abasenza kimi. Because akekho umuntu ofana esirhogweni ngenxa yami. Ungababalela zonke izono kodwa Nkosi lesi abasenze kimi sidlulise ungababaleli. That is how Christ reacted esiphambanweni. Inkosi yethu uJesu Kristu mayibetheliwe yayisindisa, yayithethelela, yayinakekela abantu. I wish to ask you, do you forgive? Angikhulumi ngomuntu othi woniwe kakhulu ukuthi angaforgive. But umphefumulo lomuntu wathathwa. Umphefumulo kaKristu wathathwa ngenacala, but he forgave. Asikho isona esikhulu kakhulu ukuthi ungexolisa, ungasixolela. And I wish to tell you bazalwane,
ukuthi uma ungaxolele kwaningi ukuthi awusindiswanga. It doesn't matter wadliwe ngulu, it doesn't matter kwabula umzali wakho, it doesn't matter kwenzakalani, it all doesn't matter. Christ forgave esekufeni yena uqobo. You need to forgive. You need to forgive. You can't pile up izono zabantu okunye phezu kokunye, piling up sins zabantu enhlizweni yakho. You can't do that. You must forgive. It's not a suggestion, it's a command. Forgive. That is what the Lord did. Wanikela wonke enkosini, enikela ngeforgiveness enkosini. It is easy for people to pray for vengeance. Safundisa imthandazo ethi send back to the send. Imthandazo ethi abakwenza kimi akwenzeke kubo. Ukuthakatha ngegama likaNkulunkulu. The only thing that we do is to forgive. Is to forgive. And uJesu akayibetrayanga i-teaching yakhe. uJesu ufundisile kuMateyu earlier on chapter 5 wathi thandani izitha zenu nibakhulekela abanizingelayo. He didn't betray his teaching. This is a holy man. He practiced what he preached. That leads us to our fourth point. Leli point lesi4 bazalwane, ila khona igospel emkhona. Ila ivangeli elincike khona. If we do not understand this, you are not saved. If lento ingenzakanga kuwo awusindiswana. Ukuthi ukufa kaJesu wafa as your substitute. Kune story esijwayelekile ukuthi kwakukhona amawele emabili, kukhona elingalungile, kukhona elinye elilungile. Ukulunga kwenyama. Uma lele linye elilungile, lele lingalungile licommit libulala umuntu, kuthiwa ligwetshwa idilika jail. Lele linye lathi ngicela ukuboshwa endaweni yakho. Wena into ongayenza ukuthi uqhubeke unakekele bonke abantu edinga banakekela ngendlela kade ngenza ngayo. So the other twin yavumela ukuthi ibe yisubstitute yalomunye. Meaning lona isikhomithanga lesona. Kodwa lenziwa kanjani? Kwa substitute kwathathwa kade kungafanele aboshwe kwaboshwa yena on behalf of lomunye kwakhulu lomunye. And that illustration leads us to what happened esiphambanweni. uJesu Kristu lesikhathi efa into ofanele siyicabange yenzeka lapha, it's substitution. It's substitution. Sijwayele masibuka ibhola kukhishwa omunye oseboza kufaka omunye. Sijwayele into ukuthi kube khona umuntu okhishwayo kufaka omunye endaweni yakhe. And izwi likaNkulunkulu lifundisa leyo nto bazalwane ngesubstitution yenzeka esiphambanweni ukuthi uJesu Kristu wafa efendaweni yabantu. Verse number 24. Yena owathwala izono zethu emzimbeni wakhe emthini ukuze kuthi sesifile ezonweni siphile kulungeni. Oyena imvimbo yakhe naphulukiswa ngayo. I-substitutional atonement bazalwane is-center ye-gospel. Ila khona i-gospel ima khona, ila khona i-gospel iwa khona. Meaning if we do not agree on this thing, we'd rather go apart. Uma singavumelani ngokuthi uJesu wafa endaweni yezoni, then asibona abazalwane asikhonza uNkulunkulu oyedwa, uKristu esimkhonzayo kayedwa. Iyona imessage esindisayo. Uthi uPaul ebandleni laseKorinte, nginikhumbuza ivangeli enasindiswa ngalo nenimi ngalo elingukuthi uJesu wafa ngenxa yezono zenu. That is the gospel that saves. Ivangeli lemali alisindisi. Ivangeli likanqakana alisindisi. Ivangeli lokunqakisana umshado, lokunqakisana imoto engenama license alisindisi. Linye ivangeli elisindisayo ukuthi inkosi uJesu Kristu yafa endaweni yomuntu. Yinye into yokususola kani likaNkulunkulu. And I wish to tell you bazalwane, I wish to tell you, we always say this kwi-evangelism. Sibuza umuntu sithi uma ngathiwa manje uyafa ufika phambi kaNkulunkulu and uNkulunkulu uyakubuza ukuthi why kufanele ngifake ezulwini ungathini? Ungathini? Ungathi ubaba mpofu mekubuza ukuthi ubani wathi ngena abantu abafaka umfofu lana uzothini? What is one thing ongayisho phambi kaNkulunkulu uthi uNkulunkulu ngivulela ngoba ngenza ukuthi? It's only one thing, because Jesus died endaweni yami. It's because ngithemba ukulunga kaJesu Kristu. Because wena lokulunga akukho kuwena. You cannot generate it. Akukho kuwena ngaphakathi ukulunga esikwamukelayo from uJesu Kristu. And verse number 24 sithola leyo nto ethi yena owathwala izono zethu emzimbeni wakhe emthini. Njengalokho abantu bebebabi, uNkulunkulu wabadala abantu kuGenesis, uNkulunkulu wabadala abantu be-innocent, wabadala abantu bengena sono, be-innocent abantu phambi kaNkulunkulu.
And uNkulunkulu umebadalile abantu. uNkulunkulu badala abantu ku chapter 1 kaGenesis, chapter 6 usayisola ukuthi umdaleleni umuntu. And mayichazwa ukuthi uNkulunkulu uzisola ngoba ngithi udala umuntu uthi ngenxa yokuthi izindlo zenhliziyo yakhe zimbi njalo. And uNkulunkulu wayisola. uJeremiah uyafakaza encwadini yakhe ukuthi uJeremiah inhliziyo yomuntu yimbi umkhohlisi ubani ongayazi na. And bazalwana abantu balethe izinto ezimbi emhlabeni. Do you know ukuthi umuntu oqala wafa emhlabeni wafa ebulewe omunye umuntu? Qala ukufa nje. Umuntu wabulawa omunye umuntu. Akafanga ukufa kunatural. Kwafa uAbel ebulawa umfowabo. Ngenxa ukuthi abantu babi, into yokuqala bayenza ngisho ukubulalana bodwa. uNkulunkulu wadala zonke izinto ezisemhlabeni, kuzona zonke izinto ezisemhlabeni into yokuqala yamdisobey umuntu. And khona engadini eseyideni uNkulunkulu wasenza njani? Wasethembisa iseed of a woman. Wathembisa ukuthi khona inzalo yesifazane eyochoboza ikhanda lenyoka. And lenzalo yesifazane bebezama behamba bonke abantu bezama abaprofeti ukumbheka ukuthi yawuba njani lo muntu. Bezama ukumbheka ukuthi yoba njani indaba lo muntu okuthi uyokhulula abantu ezonweni zakhe. And uthi uIsaiah mayibheka ku chapter number 53 ku verse number 5 uthi walinyazwa ngenxa yeziphambeko zethu, waxhotshoza ngobubi bethu, isijeziso sasiphezukwayo ngokuba sibe nokuthula nangemvimbo yaso niphilisiwe nina. uJesu Kristu emzimbeni wakhe wathwala izono zethu. Akayithwalanga spiritual, wayithwala emzimbeni wakhe. Meaning umzimba wakhe walinyazwa ngenxa yethu. Uma sihlangana bazalwane kusasa sizodla isidlo senkosi, makuthiwa idlanini lesi sinkwa ngoba singumzimba wenkosi. Iyona into okuthiwa ukhunjuzwa yona leyo. Ukuthi inkosi emzimbeni wayo, umzimba wayo qobo wahlushwa ngenxa yethu. Zonke izono zakhomitha kuNkulunkulu ongcwele. And zonke izono zazingaphonsa wonke umuntu esihogweni izono esasizenzile. Izono esasizenzile zaprovoke ngisho ulaka likaNkulunkulu. Izono zethu ezenza inkosi yamakhosi uNkulunkulu kade eyimemezela ethi indodana yakhe ethandekayo athokozile ngayo emthini yamemeza yathi Eloi Eloi lama sabachthani. Yamemeza yathi uNkulunkulu wami ngishiyelani na? Kwakuyini leyo bazalwane? Izono, iweight yezono zethu ihlezi phezulu kwendodana kaNkulunkulu. Kwakuyiweight yezono zethu ezalimaza indodana kaNkulunkulu. Abayichaza bathi ayingabukeki, ayingenasimo sokubukeka, ayingathandeki, ayikho into ayingashiwo ngayo. Kwakuyizono zethu. It was our sins. And this is the climax yama sufferings kaJesu Kristu. Iyona climax le. Ilona uvutho ndaba lokuthi uJesu Kristu wasafarisha kanjani mhla ekhokhela izono zethu. He paid the penalty for our sins by his life. uJesu Kristu akakhiphanga imali mhla ethenga imphefumulo yethu. But uJesu Kristu wakhipha impilo yakhe. Wakhipha igazi lakhe. It is his blood that saved us. Makuthiwa igazi kushiwo ukufa kwakhe, kushiwo impilo yakhe. Ukuthi uJesu Kristu wabeka phansi impilo yakhe ngenxa yami nawe. Ngenxa yami nawe. And uJesu Kristu lesikhathi ebethelwe esiphambanweni, uJesu Kristu waphenduka wawumhlatshelo kaNkulunkulu ozoya on behalf of people. Isiphambano saphenduka ialtare la khona uNkulunkulu enza khona umhlatshelo wakhe. And kulapho inkosi yethu yabethelwa khona. Hayi ngezono zakhe, ngezono zami nawe. Sim namhlanje silungisisiwe sithi silungisiswe ngegazi likaJesu. Akulona igazi bazalwane okwachotshwa zinalithi lakhishwe, but igazi lobuhlungu. Igazi elimpilo yomuntu. Impilo yomuntu othize yaba costed. Impilo yomuntu ongcwele oyindodana kaNkulunkulu. When he died, we were made alive by a substitutional atonement. Izono zethu zahlukaniswa nathi. Sine peace noNkulunkulu. Asithisabula kaNkulunkulu. Noma sifa singajabula ngoba ukufa kwethu kusho ukuthi siya kuNkulunkulu. Siyohlala noKristu because of this one sacrifice enziwe. Athi incwadi yamaHebheru sinompristi omkhulu odabulile amazulu ongene endaweni engcwele ngegazi lakhe once and for all. It was once and for all. Wangena wayihlanza indawo engcwele ngegazi lakhe. Imvimbo yakhe yaphenduka umuthi wezono zethu. Malithi izwi lenkosi ngemvimbo yakhe niphilisiwe. Meaning ukushawa kwakhe nenhlungu zakhe, they became medicine for our sins. Wasinikeza ukuphila ngokufa. Wasibuyisa kuBaba. Esiphambanweni kwahlangana ijustice kaNkulunkulu, uthando likaNkulunkulu. Kwahlangana konke. La uNkulunkulu elithandizwe
kodwa engakwazi ukucompromise ijustice yakhe. Kwathathwa izono zabo bonke uNkulunkulu abathandayo zanekwe endodaneni kaNkulunkulu uJesu Kristu, yabethelwa ngenxa yezono zabo bonke abazokholwa. Bonke abayokholwa, bonke abofika enkosini uJesu bafelwa inkosi yethu uJesu. And uma uJesu Kristu efa akafelanga izono ezadlula, akafelanga, wafela zonke izono zethu. All our sins. All our sins. Sima sithi si justified phambi kaNkulunkulu, silungisisiwe phambi kaNkulunkulu, singcwele. Asikho ngcwele ngoba senzeni, singcwele ngoba siyakholwa. Into lethe kuthina ubungcwele akuyona into esizenzile, singcwele ngokukholwa ngoba samkelisa ukulunga okuqhamuka kuJesu Kristu. And I want to tell you this. By this I'm not apologetic bazana sixolisi. I wish to tell you ayikho enye inkolo yokusindisa ngaphandle kwenkolo yobuKristu. Ngoba ayikho enye inkosi yale ngesiphambanweni ngaphandle kaJesu Kristu. Wonke ama religions angakutshela ngayo yonke into religious but abayazi solution yesono. Ayikho religion ene solution yesono, inkolo yobuKristu kuphela ene solution yesono. And yingi into efaka abantu esihogweni isono. I wish to tell you, my dear friends, alikho iMuslim elongena embusweni kaNkulunkulu. Akekho umuntu okhonza kaShembe oyongena embusweni kaNkulunkulu. Akekho umuntu okhonza kwamasango oyongena embusweni kaNkulunkulu. Akekho umuntu oreject uJesu Kristu oyongena embusweni kaNkulunkulu. Uthi mina ngiyindlela, ngiyiqiniso nokuphila, akekho yakubaba ngaphandle kwami. If ungakamamukela uJesu Kristu, know it, akusinke in your conscience, you are going to hell. Know it. Know it in your deathbed. Know it in your deathbed. Ngisho usufa ungazikhohlisi, because there is one mistake that you can ever do. Ukuzikhohlisa uJesu ezulwini ungayi. Uma ungamthembanga uJesu Kristu, ayikho ipoto ezulwini. Ezulwini awukho back door. Ezulwini ngena ngesango elilodwa uJesu Kristu. And yingi into equalify abantu for ukungena ezulwini ukuthi uJesu wafa endaweni yabo. And uma ungakholwa lokho, uyinkunzi esihogo, isihogo sovuthiswa uwe kakhulu. You are going to hell. You are going to hell. There's only one way, one gate, one Lord, one God. Amen. Niyaxeka, vele siyaxeka. Vele siyaxeka. Sikhuluma iqiniso likaNkulunkulu. Uthi ayikho enye indlela kaNkulunkulu ngaphandle kaJesu Kristu. If lento sikhuluma kuwena namhlanje awuyikholwa, you are going to hell. Don't deceive yourself. Usho njalo umbishop uJC Ryan uthi into ebulela abantu abaningi ukuthi noma bezazi ukuthi baphila impilo engcolile but secretly banethemba lokuthi mhlabefa bayezulwini. Yo, what a delusion. What a delusion. Ungcono kakhulu esihogweni ezazi esihogweni. Washo njalo omunye ngangifunda naye empangeni wathi uyondlalela red carpet esihogweni. But only if you knew. There's no red carpet. Ayekho umuntu oyiguest lapha. Ukuyaya but awukho red carpet, ayikho guest. Believe in Jesus Christ now. Make that decision now, because you can die now. And you will die and go to hell. Obaba mkhulu bethu bonke abareject uJesu Kristu bebambelele entweni zabo bonke basha bayesihogweni. Ngoba ayikho indlela ezulwini ngaphandle kaJesu. Ayikho. Ungakhulumi ngento wakhula ngayo, bonke abakukhulisa basesihogweni mabengamlalelanga uJesu. You are following a way to hell. You are joining a very long queue to hell. Believe now. Repent and believe the gospel. Pointless 5. Ukufa kaJesu was redemptive. uJesu wafa to redeem us. uJesu Kristu akafanga nje njengeqhawe. Ukuthi kubukeka lo muntu wafundisa into wazoyifela ekholelwa kuyona. That was not the purpose yokufa kaJesu. uJesu akazange afe so that to prove ama claims akhe ukuthi ngingamane ngifele lento ebengiyisho. But ukufa kaJesu kwakune purpose. And ukufa kaJesu kwakune purpose yokusindisa. It was redemptive. Verse number 25. Ngokuba beninjengezimvu ezidukileyo, kodwa manje seniphendukele kumalusi nombonisi wemphefumulo yenu. And ithi beninjengezimvu ezidukileyo. Meaning beningena uNkulunkulu ezuphole ekhuluma kwincwadi yabase-Efesu. Beningena uNkulunkulu, ningena Kristu, ningena sivumelwano, ningena lutho ezweni. Beninjengezimvu ezidukileyo, njengabo bonke abafa bengamazi uJesu Kristu. Benizimvu ezidukileyo. And he says kodwa manje senibuyiselwe kumalusi nombonisi wenu. Yini into enibuyisele kumalusi nombonisi wenu? Ukufa kwenkosi yethu uJesu Kristu. The only way reconcile abantu, the only way ebuyisa abantu noNkulunkulu ukufa kaJesu Kristu. Ngaphandle kokufa kaJesu Kristu sonke bazane besifanele ukufa. Sonke besifanele ukufa. Wathi omunye umshumayeli uma kungenwe ezulwini bonke abangena ezulwini bofica isango libhalwe kakhulu lithi free gift of mercy. Bese uthi bonke abesihogweni bofica amagama kubhalwe kakhulu athi you rightly deserve it.
Meaning ezulwini uya ngomusa, esihogweni uya ngejustice. Ukusindiswa kukho ngejustice kungomusa. Uma singakhuluma ngejustice, ithi justice sonke kufanele silahlwe ngoba sonke simfuna uNkulunkulu. Sonke simfuna uNkulunkulu, sonke siudelelela umthetho kaNkulunkulu, asizalwanga singcwele. And bazalwane, you have to remember ukuthi uNkulunkulu ekade engathembisanga ukuthi kuAdam ukuthi mawufa, mawona uyofa emva kweminyaka emingaka. Wathi uma udla uyawukufa nokufa ngaleso sikhathi. The mere fact ukuthi izoni ziyaphila umusa kaNkulunkulu. The only reason why wathina masimona uNkulunkulu angasibulali, it is grace. It is grace. Ukhulumile izolo mfowethu athi ekhuluma ngeillustration kaPaul washa ethi umi ngapha uyakuqhweba ubiza wena ngapha umisa ulaka likaNkulunkulu, but one day lezo zandla ziyobuya zombili. Ziyobuya zombili. Akudedela ngabe sakubiza. Abese ngabe salikhuza nolaka likaNkulunkulu. It will rightly hammer you. Believe in Christ today. You were lost. We were lost. Izono zisidisivile. Siphila impilo sinful. Bese far away from the kingdom kaNkulunkulu. Bese nobutha, bekunobutha phakathi kwethu noNkulunkulu. Lithi izwi likaNkulunkulu siseyizitha uJesu Kristu wasifela. Lithi izwi likaNkulunkulu kufa kaJesu Kristu wabhidliza udongo lungubutho lwahlukanisayo. Because thina, especially Gentiles, besizitha zikaNkulunkulu. And lithi izwi likaNkulunkulu, now you have been turned to your shepherd, who is Jesus Christ. Sanibuyele kumelusi wenu ngakho kufa kaJesu Kristu. And ukufa kaJesu Kristu ku-redemptive, kushintsha impilo. Kubonakala ngokuthi umuntu aguquka impilo ukuthi ngempela ufele uJesu Kristu. Nanga amazwi kaJohn Newton. Uthi, I'm not a man I ought to be. I'm not a man I wish to be. And I'm not a man I hope to be. But by the grace of God, I'm not the man I used to be. That's how we see the grace of God. Though standards isikhulu, sikude kithina. Sisho ukuthi asiyena lo muntu asifisa ukuba uyena. Siyakufuna ukuba ngcwele. Siyakufuna ukuba perfect njengoba uNkulunkulu perfect. But akwenzeki kithi. But yingi into esinike assurance ukuthi ngempela sisindisiwe ukuthi angisena lo muntu ebenguyena. Every man being Christ is a new creature. Isn't that so? Wonke umuntu okuKristu uyisidalwa esisha, okwaqala kuyadlula kuvela okusha. I'm not a man that I used to be. Uma sesibuyela kuJesu Kristu ngenxa yokufa kwakhe, ila kuvuleka khona amathango ezulu. Ila sizindiswa khona by believing in the death of Jesus Christ. This is not just a fairy tale. Akuyona into ayixoxa nje bazalwane ukuthi khona umuntu wakwafa, khona umuntu wakasafarisha, but it had a purpose to save people. It had a purpose to serve people. And that's why uNkulunkulu enze clear kwawukufa okuqhamuka ngomuntu ongenacala ukuze ingabikho enye into okungathiwa nokuthi wakufela nokuthi wakufela. No. Ayikho into ayingayifela uJesu Kristu, not even one. Except for our sins. It was our sins that crucified uJesu Kristu. Sithekile semon uNkulunkulu tasifundisa yona ukuthi uma ekhona umuntu ocabanga ukuthi wasafarisha kakhulu akhumbula ama sufferings enkosi uJesu. If you think you suffered ngaphezulu kwabo bonke abantu abakhona, khumbula ama sufferings enkosi uJesu. Akekho umuntu osafarisha ngaphezulu kwaJesu Kristu, usafarishe ngaphezulu kwethu, esafarisha for us. He suffered for our salvation. And that led us to 5 points. Ukuthi uJesu wafa sacrificial. uJesu wafa engadeserve. uJesu wafa voluntary. Ukufa kaJesu ku-substitutionary. Ukufa kaJesu ku-redemptive. Siyabonga uNkulunkulu wethu oyingcwele nonguyise wenkosi yethu uJesu. Izwi lakho leli liphilile. Babona amandla wonke sisindiswa ngalo uNkulunkulu wethu oyingcwele. Baba wethu olungile, siyabonga ngomsongako wasenzela wona esiphambanweni. Siyabonga Nkosi ukuthi inkosi yethu uJesu yafa ngenxa yezono zethu. Babona amandla wonke, siyabonga ukuthi leyo musa wafika nakwezethu impilo. Siyabonga Nkosi ukuthi kwathina uqobo uNkulunkulu wethu olungile awusastreet njengowezono zethu ngenxa yokufa kaJesu Kristu. Lelo qiniso Nkosi kwangathi lingasinke enhlizweni zethu. Kwangathi Nkosi lingasimotivate. Ekseni Nkosi masivuka sizishumayeza ivangeli elithi uJesu Kristu wafa ngenxa yethu. Emini Nkosi siqhubeka nosuku sizikhumbuza ivangeli elithi uJesu Kristu wafa ngenxa yethu. Ebusuku silala Nkosi sizikhumbuze lokho ukuthi uJesu wafa ngenxa yethu. Siyabonga uNkulunkulu wethu oyingcwele.